Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Osibhalele namhlanje ukhuluma ngaleli zinyo lawa esijwayele ukuwafaka. Uthole ukuthi unamazinyo akho aphelele kodwa kube ukuthi-ke uyahamba kodokotela uyofaka lokho bathi-ke isiliva izinyo lakhona. Uthi-ke yena unokuliphupha liphuma nje liphumela ngaphandle, uthi-ke ngabe lokho kusho ukuthini? Ukuphuma-ke kwalelo zinyo lelo lesiliva, ngicabanga ukuthi sonke siyalazi ngizosifaka isithombe. Kusho ukuthi abantu abadala bakwembethe abalifuni lelo zinyo, okusho ukuthi kwasekuqalweni bekungamelanga ulifake. Uma wukuthi indlela yokulikhipha ikhona, abanye-ke baze bewakhiphe, nawe-ke kungamele-ke uwakhiphe. Kungamele uwakhiphe. Uma unombuzo ungasibhalela ku-WhatsApp, ubuze-ke inamba yethu esizokunika yona. Uma ubhala ku-comment sizokwenzela ividiyo ngalowo mbuzo ozobe ubuza.